Sesibonile ke grade 2 ukuthi inombolo sihlakaza kanjani sikhiphe amashumi nemivo. Sengifuna manje ungenzele umuntu usezongenzela umuntu nomuntu. Thatha ke iphepha lakho leli ulibhekise phambili. Angibona ukuthi wonke umuntu unalo iphepha. Sonke sinalo. Beka phansi iphepha lakho. Iskele phakamisa ngibona wonke umuntu unaso. Good. Okay. Sesiyaqala ke siyasika sifuna ukukhipha amashumi nemivo ka25. Iphepha lakho usuyasika ke sesiyasika. $25. Enombolo u25 amashumi nemivo. Enombolo u25 lamuli 25. Njoba kade sibhala. Qedile lungisani? Good lungisani beka la phansi imkhulu. Bani umunye seqedile? Good. Good. Solo beka phansi kanjena imkhulu. Good. Beka phansi. Good. Good.